Inhlangano yamatekisi Faraday ngenye inhlangano ezinkulu eGauteng kanti futhi idume kakhulu ngokuba inhlangano engenazo izinxushunxushu. Kepha ukuhlaselwa kaXaba kuthuse kakhulu. Kuthe nje ntambama sengiyongena endlini ngabo 8 ngafonelwa ngathola ifoni ethi ubaba uXaba usesishile emhlabeni, bamdubulile ejika eyongena la ebehlala khona. Ngokwenhlamvu zamaphoyisa ayibalile zibe u22. uXaba uchazwa njengomuntu obemnene kanti ke ubengacatshangela ukuthi engaba nezitha ezingathatha impilo yakhe. Ubengethembile bengimthembile ube umlungu kimi, mentor kimi, elihawu kimi. Bakithi silahlekelwe indoda yamadoda. Ngaphansi kobuholi bukaXaba, inhlangano iFaraday ibambisene nezinye inhlangano ezingaphansi kwayo ibe nemikhankaso yokukhuculula ubugebengu esikhumulweni samatekisi eGoli, ikakhulukazi iBree. Kwavula nophiko lwabesifazane benhlangano, kanti ke kungenini nje lenhlangano isungule uhlelo lokuqeqeshela usizo oluphuthumayo lokuqala insizwa eziqapha umsebenzi. Lolu hlelo seliphothuliwe, kepha ukuthweswa iziqu kwabe ingxenye yalo luhlehlisiwe. Ubaba uXaba bekuyindoda ebiphethe igqoko eziningi. Ube ushaman weFaraday, member ku management ye-UTAF. I-UTAF ke United Taxi Front, okuyinhlangano ehlanganisa ama-association. Kube abe imember futhi ku Sherman's Forum yayo i-UTAF. Aphinde futhi abe imember ku GNTA, i-NTA ku province. iFaraday Taxi Association yaziwa kakhulu futhi ngokubuyisela emphakathini ngoxhaso lwayo intombi eziya emhlangeni. Kanti uXaba ubesondelene kakhulu ke nendlunkulu. Sithi ke mndenini okaXaba phephisani. Embonini yamatekisi phephisani ngevisionary ihambile phakathi kwethu. Sithi ke dudu ehlotsheni kubo bonke nakubangani. Duduzekani akwehlanga lungehli. uXaba ubeseneminyaka eyisithupha engusihlalo weFaraday Taxi Association. Inkonzo yesikhumbuzo sakhe izobanjwa eGoli ngoLwesine, kanti ke yena uzofihlwa ekhaya kwaCiyane esigodini sasesibonelo kwaNongoma enyakatho yeKwaZulu-Natal ngomgqibelo zayo. uXaba ushiya emhlabeni amakhosikazi akhe amabili, izingane eziyisithupha, indodana namadodakazi